njalo emoyeni, sona siyavutha njalo emoyeni, sona siyavutha njalo emoyeni. Amen ke bazalwane. Hayi nizonifaka nizonifunda. Nizonifunda bazalwane. Hey iyangusisa bazalwane. Ithi sibani sami bazalwane. Sibani sami. Hayi sakho. Yeah. Ulanje unesakho. Engabuya sigada ukuthi siyavutha. Engabe sivutha kanjani. Mhlambe sasivutha ngentambo abavutha wasekho. Kodwa lesibani ngiyasithanda. Ngoba sivutha ubusuku nemini. Lesibani ngiyasithanda. Sivutha ngisenkonzweni ngingekho enkonzweni. La ngikhona nje siyavutha. Ngoba esami. Amen. Esami. Amen. Yandikelela ke bathandekayo egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo sigcine kwaze kwabana abangane zenkosi. Simbonga bathandekayo sabe kahle elisuthu. Sabuya kahle elisuthu bazalwane. Hey ngibonisa ubanga abazalwane ngaqala phansi kakholwa yikho ngibuye ngaqala phansi kabheka isibani sami. Uhamba abazalwane kuyakukhulisa msana uhlala abazalwane. Yeah. Uhamba kuyakhulisana kakhulu kabi. Ngoba sifika elisuthu sabona isibanga ukuthi hey mina ngisena noba mongameli nginabashumayeli nginabavangeli nginabakhokheli nginebandla kodwa ngihamba nje ngiyatefa nje enkonzweni. Kunabantu elisuthu abasindiswa ngeYouTube. Baphila ubungcwele ngeYouTube. Uthwena kuthiwa nje laphana ucela bazofakaza bagcuma kuqala abafakazi. Engakwata ngeze ukuthi ngiyakwata ke manje ngoba angifuni nje ukuhamba nabantu abalele. Mina ngilalanga bathi akazi ukuthi nginomoya onjani. Angifuni nje ngihamba nencede yomzalwane uTamatisi. Ngoba lento lemayutamatisi umzalwane kodwa bafika ivunguvungu iyophephuka lento le. Ngoba ithambile. Amen bazalwane. Kuthemba kuthiwa nje abafakazayo asho bagcuma besuthu madoda bayaphambili ayingakwata ukuthi bheka laba bahleli phansi. Kanti abantu beza nendaba ngiyakutshela. Beza nendaba abantu bathi sibuzo ngabantu bathi zamuzwa YouTube. Bathi abaphilisi siwashisile, bathi abaphilisi siwalahlile, bathi abakhulu, bathi abanciki, bathi inhlobo sise-university, siphila phakathi university. Ebazalwane. Bathi siphila phakathi. Ngaqala manje ngathi dedelele. Ngaqala ngathula ke manje ngezwe ukuthi hayi labantu beza nendaba bazana. Bathi sisisendi. Hallelujah. Sikwazi abatsheni. Amatshona abazalwane agarantile. Ngiyabone nalapha na erenkeni ikhulu zami zithi thina sikhonza amatsheni. Bakusukuba nje nabo abayazi labo bathina sikhonza amatsheni thina isonto ledamatshe. Ayibona njani ngoba abantu bayithanda into ephilayo. Abantu ngoba bengekho phakathi kwethu kodwa bayibona into ephilayo. Akube sibani msakane lapho khona. Amen. Amen bazalwane. Amen. Sambonga uNkulunkulu sihambe kahle bazalwane bekumnandi elisuthu. Hayi ngimtshelile mina ngathi mina noma ngifika isitifiketi thina la umntanami. Uzothi mkhwenyana manje. Angisale ngijikeleze ngijikeleze. Mkhwenyana. Amen. Isitifiketi sesonto mina ngasithola mina emabhunwini emeyathoni mkhwenyana wami mina. Amabhunu emise itende. Ngangena phakathi lapha emeyathoni bemabhunwini. Kwathiwa nje bakuthiwa kucelwa nje abazofeyima uPragiri ngakathuma. Ngathuma ayikuthi abamhlophe noma abamnyama nandaba. Ngaya phambili. Yezwa. Ngafaka zamini hour lonke kade 23 minutes. Afaka hour lonke mina ngaqala itende mina ibatshela ngeAfrikaans ukuthi iphilisa dliwa umuntu ekholwa. Hallelujah. Amen. Mase ngiphuma lapho mina sengiya ngaphandle labelungu sebengibiza. Sekufanele phela ngikhuluma iAfrikaans ayisekho isihambile. Okay. Ngibiza bayitha usuzotolika. Hawu. Ngiyatolika umuntu wathi kanti ubani lo kade khuluma kade kungemina. Amen. Yeah. Amen. Yes abe. Bathi mama. Bathi unasisitifiketi sokushumayela leli ivangeli. Kade unaso. Bathi ubuye neID yakho kusasa.
bathi thina siyathanda ukushumayela ivangeli lapho kodwa siyesaba. Noma nje kade bebakhona labenu kade siye kuye nje ngomgqibelo odlule. Noma indoda yakhe le isiyasho. Sayo graduate amkhona la lebhino sagqoka amajazi ayazi esikoleni. Simayanga esikoleni sagraduate sagqoka amajazi ukuba umfundisi. Ukela phesheya leli vangeli siyachumayela. Amen. Usala ngalidli iphilisi. Ufanele mawuqala uNkulunkulu shumayela uNkulunkulu ayishokuwe. Amen. Noma sebengathi wena vele ke mina ngishumayela ukuthi iphilisi adliwa ngoba igama lami ngubani uphilisi kadliwa. Yeah. Akukho yokushumayela ngaphandle kwalokho uNkulunkulu akutshele khona. Abantu babona abanye abantu sebegcwalisa iholo umuntu athathe leshumayela lo muntu kantena kaniwanga lonto le. Yeah. uJohani wayememezeleethuyeza. Kwathi noma sefikile wathi abantu obheka usenguye na. Amen. Manje amakhola yakopisha. Makhola ukukhuluma ngelimi wonke sekhuluma ngelimi. Amen. Njengoba nje umfaka inigma wakhuluma nje ngokuthi gqoka kanjani. Sekushunyelwa lokho nje. Akusashunyelwa ukuthi phela basusigqokile leso sikete eside. Uhlangana kanjani noThixo? Uhlangana kanjani noNkulunkulu sikete sesiside? Akusekho. I-makeup nje nani phela. Kanti bakhona abangenayo ezulwini beyigcobile thina siyabazi. Ukabahamba lezandleni zethu wavuma izono zakhe wathethelela wafendela izinto enezinyo lekhodi igcwele ingokade ney'nkophe walala lapha endlini kuqede wayiswini. Jesus. Akhona ukuthi sathi babambelela lapho isikete eside kimi ngoba lonke iy'ngozi. Abantu namhlanje alisekho ivangeli likaJesu ophila ngaphakathi sekuyivangeli lokugqoka. Namathakathi bazogqoka izindebe bephakathi enkonzweni. Ney'febe zizofebe enkonzweni zigqoke ingubo ezinje. Amen. Kathi asebenza uqokozani bayeza nje sizobanika ivangeli lokuthi uJesu ukhona nangaphakathi bese ephumela nangaphandle. Ngoba lithi isiloko silapha ku-Exodus lithi ungabubuka ubunkulunkulu kamama. Lithi ungabubuka ubunkulunkulu kayihlo. Lithi ungabubuka ubunkulunkulu kadade wenu. Yes. Manje labantu abahamba ngamathanga ngaphandle bekholwa bebukisa ubunkulunkulu babo bathi senze njani ngoba uNkulunkulu uthi ungabubuka ubunkulunkulu besifazane. Yes. Ungabubuka ubunkulunkulu besilisa. Usho uNkulunkulu. Ingakho manje ningabafazi kufanele lemboze ukuze lamadoda angabuka ubunkulunkulu wenu. Nani madoda kufanele ningagqoka amabhuluku amaphetihosi ukuze singabuka usayizi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Siyabonga lebathandekayo. Asezushumayela kanti sishumayela inceko. Amen. Ingane zenkosi. Amen. Siyabonga abathandekayo ibusiso. Sibona kubomvu la phezulu. La ndabazalwane mina ngiyayikhulumela ke. Siyahlupheka la evangelini bazalwane la. La imagine ngoba. Yabona nje namanje kuze ngibone kubomvu ngezwe kancane nje. Kuthiwa ngathi khona umama usilile into ayilethile. Kodwa ubuye kutshele kusho akaze nje kube khona ozositshela kuyakhanya ke enkonzweni asazi thina. Manje bazalokho kulimaza abaphayo. Ngoba nabantu babona le lambe libovu bengeke ngibonke. Kanti bazalwane bayenza into ofuneka bongwe. Amen. Lithi iziloko sivamana ukubonga. Lo moya futhi ukuthi lo moya wafika ngazi ukuthi waletho ubani la. Ungalethwanga uNkulunkulu naye yithi nobamalekwane. Ukuthi umzalwane azofakaza ukuthi khona ungiphile phakathi kwenu. Yini yona le? Ngibusiswe bazalwane, ngibusiswe umzalwane. Akamushi igama lakhe. Kanti umzalwane ushuthi uyintshontsile lento. Ushuthi uyabile yini? Kwathi bangibabuza bangithi waye ngisho bathi senzele ukuthi make wathi nje ubhuti Alex ukuthengela isudu. Sebezosuka bonke bethi ubhuti Alex sicela ukuthi akucelwa ubhuti Alex la imagine. Mawufuna into la imagine awuceli Yesu. Amen. La imagine mawufuna into athandaza Yesu. Amen. Khona esicela kuye Yesu. Amen. Bese ithintela yena amthintayo. Amen bazalwane. Amen. Ayithintele. Hayi mina ngiyathintela thina. Ngiyacela izolo mina ngeke ngadla amaphila athenga wagcina ngiwethu uMr Mona ngawo. Niyangizona. I-ambassadors yase-Angola, ngazenza ambassadors yase-Angola eBedfordville. Amen.
omisitemona uyangizwa ngathuma ngaphela phezulu ngathi ngawenda ngawo lawo mntanami njengoba uzongipha nje ngangavumelekile nokuthi ngifake indoda phela ngoba ngitshontshe kodwa lezi ngqobona ngiyithanda ngijabuleke amasebenzile ngiyoklina itafula seyibule ngizidleke ngize ngisiza ukuthi hey kanti ezingqobona kathi mntanami ngempela kathi ngakho kade ngibakhumbule abelungu bami ngibakhulekele kanti ngizothola amaphinathi engangibawenda ngawo ngibona ukuthi uNkulunkulu izinto ayikhumanisa amen bazali ngathi uthike ngophinde ngimule asengihlala wangaka amen nabakhekha khona ukuthi uma uthi alidla nje lifanele alilunywa anjani liqedwa ulimo uthi kuyalunga thelezi uthi kuyalunga madoda ikhekhe nje lifanele liqedwa ulimo suma babone bakhekha aqedwa ulimo Abantwana asibukisi. Yeah. Asibukisi. uNkulunkulu mayilethela ngalo msebenzi akulethe wona kufanele ukuthi sikwazi wena ukuthi uTokhasi, sikwazi wena ukuthi uMaria, sikwazi wena ukuthi Umntombazane bazalwane uyanikela impahla, athula abantwana la eKabanita. Zona lezi njalo akatsho ukuthi uthilo. Awubathi. Ona abakumkathela. Amen bazalwane. Amen bathandelana. Banikela abantwana bakaNkulunkulu, banikela. Uyabona mina ngiyasola nje nina, mina ngisafuna ngisola amasoso wathi. Yabona amasondelo lawa. Anenza nasi. Ngiyamthanda mina. Yabona. Goodness. Smile. Yabona amasondelo lawa. Ngiyamthanda. Amen. Thina manje asiyazi lento eniyenzayo thina manje. Manje asiyazi thina lento abenza ukuthi ulethele labaphinathi. Asikwazi thina lo. Amen bazalwane. Asikwazi thina banikela nabo ogesi. Uma musililo mshayele izandla. Amen. Khanya ukuthi pha. Khanya pha. Amen bathandana. Sishaya izandla phambi kaNkulunkulu ngoba ngawuntshontsanga. Amen bazalwane. Sizwa manje ngoba asiyeze ebusuku la sizwa kuthiwa kuyakhanya manje la enkonzweni. Abantwana bakaNkulunkulu sebethandaza ngokhanya. Kodwa sisuthu nje abanye basinika imphawu. Wangakuzwa lokho uyakhona la ithi uzuphethe umphako. Ukuthi abazalwane bafundisiwe, labafundisi bebokololo basebenzile. Phansi kwalokololo hayi basebenzile. Yabancoma mina. Amen bazalwane. Manje siyabonga ingane zeNkosi imemezelo ukwini umbhabhatiso i28 or 29 bazalwane siyavula ibranch entsha Thekwini. Enanda eThekwini. Branch enkulu kwenyakaza lapha. Ngiyadala sifuna ibranch manje singayitholi namanje sesitholile. Amen. Sithole bazalwane ngomama uNdlovu. Inkosikazi efike yayihlalela nje la ivele eThekwini bazalwane. Amsho uhlala inyanga yonke. Wayihlalela nje lo mama wayihlalela lo mama. Kanti lo mama uhleli nje ufunda ivangeli. Uthe suka nje wayifika nje esontweni lakhe wathi hey watshela wathi hey wathi mina ngilibonile. Bathe besuka babephuma la esontweni. Fuku. Ngoba uselela mfundisi. Haleluya. Bathi manje siyovulela simanje. Manje ke liyovula ke bazalwane. Nge6 kuyiwa kagogo lo inwelelo ezingene ngaphakathi ezimila ngaphakathi esiphuma nangamadlulu nangamakhala kuyiwa kwakhe lo gogo siyokhulekela idimoni le ekhaya nge28 or 20 bani December bazalwane kuyashada 28 bazalwane kuyashadwa ngempela kudlalwa futhi nibe nimisele lapho konke bangcwele kuyashadwa enkosini lokho kufanele nje sikwazi. Amen ke bathandelayo ngethemba akukho Telu moya olithwele esukwaba abantwana bakho
eNewcastle. Ugogo ushonele usisi wakhe useNewcastle. Ubhuti uJohn akekho phakathi kwethu. Uye ebranchini yakaBajazana. Uyoshumayela ebranchini yakaBajazana. Asihlali manje. Uzothi uyafika la ugqoka isuti yakho mfowethu. Sithi shona. Sithi bambi imoto. Singathanda sikutshele. Sithi shona khona bambi imoto. Uyoshumayela endaweni ethile. Ngoba aniselanga basibawa ukuthi mkhethe uJesu nje nizohlala. Aniselanga ukuzogoqa izandla baba mbokazi. Yobonakala ukuthi. Amen. Nani bomama, nangu uthe umama Alice last week sathi shona khona. Ngoba umsebenzi mningi. Fanele wonke umuntu okhethe uJesu afunde umsebenzi. Wonke umuntu okhethe uJesu afunde umsebenzi. Le nkonzo yokushumayela iqala endlini kwakho. Uthi mawugeza isithi uhlabelele. Uthi mawugeza isithi uhlabelele. Uthi mawugeza isithi ufunde nje ivesi elilodwa bese uyashumayela ngalelo vesi usebenza kwakho. Amen. Manje ke bazalwane ke sesizokwenza njalo. Next week nje uzositshela uNkulunkulu ukuthi khamba bani. Yezoma. Wendiva. Weva. Amen. Next week asas. Sobona. Amen. Amen. Amen ke bazasivuleni izwi lenkosi ke. Kaleze inkosi lapha ya uExodus 14 masishana isikhathi sesambili. Inendawo yam, inendawo yam yokuthanda. Inendawo yam, inendawo yam yokuthanda. Sizoqala ayisesoyihafula kakhulu. Sizoqala ku-19. Le-19 sayifunda yonke kodwa isikhathi sesambili. Qale ku-19. Asikhulekele oyifundayo. Amen. Awuqale ku-11. Sizoshesha. Exodus 14 verse 11. Sisihloko ukuphupha kwabaseGibhithe elwandle olubovu. Verse 11. Bathi kuMose, kungokuba kwakungekho mathuna eGibhithe usikhiphile ukuba sifele hlane na? Usenzeleni lokhu wasikhipha eGibhithe na? Leli alisilo izwi esalikhuluma kuwe eGibhithe sithi siyeke sikhonza abaseGibhithe na? Amen. Mawufunda usho ukuthi ususe verse 1. Amen bathandeka. Amen. Lana bazalwane uMoses inceku yenkosi ithunyiwe emhlabeni ukuba bazalwane izokhipha abaseGibhithe ekhulunywa ngensolo namhlanje. Samba bazalwane banensolo abangcwele. Amen bazalwane banensolo abazi ukuthi thina njoba silala nje sithunywe uNkulunkulu. Amen bazalwane uthola ukuthi bazalwane banensolo yokuthi kwenziwa lokhu baze basola kanti nokuthi ngcono bewasiyeke eGibhithe ngoba anyanisi thina noma sase sinuka imilomo kodwa kwakungena ndaba ukunoma sizofela la. Bazalwane ngicela ukunitshela ingane zenkosi sikhonza ivangeli esikhathini esinzima kakhulu. Utake it no ulive it manje wevangeli. Ngoba bagijimile abantu baye emasontweni abantu bahlukana nezinto bashisa izinto abantu bashisa izinto abantu kodwa manje seliyahlela manje. Ubona bengasagcwele nje manje liyahlela. Le manje ngeke ngezwe kuYouTube ngempela ngezintombazana igaranta ngempela madoda ithi nje uJesu yona imuzwa ngaphakathi hayi nje le ndaba yokuthi ugqoka ikete ezide kunjani itsho yasho futhi ngempela wezwe ukuthi cha lingene kubantu manje la uzothinte ukuthi hayi abantu eqami uJesu mina wayengizwa mina
futhi mina ngifikile batshani mina ngithi ngilethe ukugula kwami mina angaphili nalokhu ukugula ngifakela amacicamo basana nivangeli thina simshumayelo leqiniso ukuthi ufuye ezulwini yohlala noJesu thatha uJesu uqala phile kuwe bese bayimagnet yenhlaba nje bese ziza mawuthatha uJesu wahlala kuwe ukufa kuyikhona okuphuma kubaleke ngomthetho njena ubeka izandla akusikhona kahle sokuphilisa umuntu into ephilisa umuntu kahle ukuba uJesu angene ngumlilo zibaleke izifo. Amen. Amen basana. Amen. Kade ngineyingane lapha ngithina lapha endlini. Zabona lesithombe sami sithanda kabi ngimncane lesithombe lesi. Sasikhona lapha erawundini ekhaya phela ngisithuka fika sifune ekhaya sithola ngabuya naso. Lapho lesithombe lesi sitshengisa ukungena kaJesu kumuntu. Makungena uJesu kumuntu usathana ubamba izimfundo zakhe, ubamba izinyoka zakhe, ubamba amaxoxa akhe, ubamba uyabaleka. Uyabaleka noma yini kuyaphuma kuyabaleka. Iyangena ingadlangadla, ingena nomlilo. Amen. Kuphuma yonke into ngokungena kaJesu kuwe. Musuthemba ukuthi mawuphuma izandla bewathe ukuthi uyobeka izandla. Themba ukuthi ngiyothatha uJesu ngiyothatha ukuphila. Amen. Ngoba bazokubeka bamongameli izandla kodwa bazulala nami ekhaya. Lo Jesu ngiyomthatha uzohlala nami avuke nabadle nami. Amen. Ngizokuhlungu bazalwane. Kwathiwa nje manje ngoba ngafaka ibhulukwe. Uthi lo ntombazane evesini akukho ukuthi ibhulukwe trousers. Uthi akukho ukuthi trousers. Uthi kutsho wesilisa. Ngathi ngisabheke lo uNkulunkulu wakiphi ivesi. Lokuthi ngithi mina uNkulunkulu ungakubuka umuntu wesifazane. Ungakubuka umuntu wesilisa. Ungakubuka umuntu kadade wenu. Ungakubuka umuntu kamamakho. Manje basesigqoka amabhulukwe enkonzo esenzenza amahithi sizobukisa ngokunqunu obaba okuthiwe singabukisi ngokunqunu. Wathi short liver inani short liver. I-short liver bazalwane imbi kakhulu kanti. uNkulunkulu uJesu wasithanda wasihloniphisa. Ngoba i-short liver bazalwane yabona le nto ngathi manje ungathubuka wakhala inyembezi ekahle kungamnene. Ngifake i-short liver ngithi unganyenyanya amanje bakithi iy'teke seyihlukene namathambo. Uzositshela ngey'teke seyihlukene namathambo. Iy'teke seyilenge emoyeni. Uzophakamisa ukhonza uNkulunkulu la. Fihla. Amen. La. Usuthi zithi zisho zinemigqoba shishi noma amatholo. Akithi uzosithi usinto. Nakindi. Abantu bathi yakukala phansi bekho nibhodlela. Amen. SiyakuNkulunkulu siphile ukuhlakanipha ukuthi sihloniphe. Singomama sihloniphe singabantwana kaNkulunkulu singafani nabezwe. Size sihluke nangenkambo yethu. Size sihluke nangokugqoka kwethu. Size sihluke nangokukhuluma kwethu. Size sihluke nangokunyathela kwethu. Kuthiwa basola. Sebeqalile manje basola. Amen. Yabona bazalwane mina noma ningathini uInigma noma ngamubi kanjani. Yebo. Noma ngamubi kanjani. Kodwa nje sifike thi lasaka khona thina. Mina yikho ngoba baba ngiyothi uInigma noma ngabe mubi kanjani. La sifika khona nje sitshelwa ngayo. Labantu abathi mubi bona basithi kuthiwani ngabo. Yebo. Shoba nini bahle kangaka nina kuthiwani ngani wamubu uInigma kodwa kuyakhulunywa ngaye. Futhi thina sifike eSuthu wakhulunywa ngaye kakhulu ngoba iSuthu yasikhuluma. Mina bathi into ekhona abazalwane. Ngizongicela funa umuntu ozotolika. Yesu. Amen. Ozositolika isilungu ngoba bathe singcono isilungu ngoba sizwa lapha eJesu. Ngoba bathi siyakuzwa mama nto kodwa ngisizulu sakho si-strong kakhulu. Si-strong kakhulu. Nazi umfundisi wakho. Esabena.
Ushilo wathi uzoyigqoka indwangu yakho nabona nizoshaya sukuma baba kona indwangu yasesikudala lapha kathunga Hey, ay. chayisa sithi amen ushulele ngona kwazi kwenza le awukwazi Sebenzisa leyo ba. Yilena unginikeleni wena lela. Ikona lena, ayilena. Abona phela imihla ngemihla kuyafakwa lela yini. Bathi sokukhona njengaba neyami. Amen. Sesilawa baseParliament abakhuluma le. Osibili bangasenzani. Ngoba bafaka lezi zinto babekhuluma nathi nazi. Yini abasenza yona? Nengane. Amen bazana. Yeki bazana kwamnandi esuku. Wasibusisa uNkulunkulu ngomeme watolika abazalwane. Watolika umntaka kaNkulunkulu. Laba zasekufuneka nje mangishiba kushunyayelwa nje. Kube nozokutolika isilungu. Hambisana nolungisa ulimi ngempela. Next week nje toliwe isilungu la. Bayakhala phesheya. Bakhalile esuku bathi izulu sakho mama athe kwani sideep kakhulu. Sizwa nje iphilisi iphela, sizwa nje iphilisi. Yaze yathi ingane izwa nje njalo ngithanda khongo mawuthi nje sawubona kuphela, haleluya kuphela. Isizulu sakho si-strong. Wathi lo ntombi kuseyunivesithi, ngiyasazi isizulu, kodwa esazi. Nami ngikhiphe ngasincane ebeleni ngoba ngasifunde esikoleni anginaso. Amen. Qhubeka. Verse 12. Leli alisilo izwi esalikhuluma kweGibhithe sithi siyeke sikhonza abaseGibhithe na ngokuba bekuyakuba ngcono kithi ukubakhonza abaseGibhithe kunokuba sifele ihlazo. Amen. Ngakusho njalo nimzalwane. Una nje ngakuthi ngona abantu okwane basiyeka thina nabaphilisi ethu. Ngabe basiyeka thina nama-grandpa ethu nama-discipline ethu. Nophanato bethu. Ngabe basiyeka naney'nyemfu zethu thina. Ngabe basiyeka omatekwane. Ngakusho njalo. Qhubeka. Verse 13. uMose wathi kubantu, ningesabi, inani, nibone ukusindisa kaJehova aza kumenzela khona namuhla. Ngokuba baseGibhithe nibabonile namuhla, anisayi kubuye nibabone naphakade. Amen. Ungesabi sowulahlile igrandpa yakho. Ungesabi sowulahlile ama-discipline akho. Ungesabi sowulahlile uMr. Dr. wakho. Uthi ngoba unokufa kubona namhlanje kufukusa kuwe awusophinde ubone. Kodwa igrandpa ubuzobuya ubone. Kodwa uDr. Mula ubuzobuya ubone lokufa. Kodwa lo Jesu lo Nkulunkulu awusobuya ubone lokufa. Amen. Nangu baba wethu. Suma benithi uzofana. Jesus. Fike kubonile esami. Nkosi uJesu. Thatha zigazi. Eyimando. Kungathi uthelwa ngamazami la. Eyimando. Sahleka thina sajabula sathi sekuphuma khona. Amen. Ngoba lento le ukubiba ingaphakathi emathunjeni ngabekho. Yebo Nkosi uJesu. Ningathuki mama. Noma ningabahorохoro ningalinke. Uyasebenza ongabonayo. Uthi ningesabi. Fika kwangu beskusana wathi mama athe intela ngaze ngibona. Inje isala phansi nje. Usizo mani kula gijimani nize tempeleni kaNkulunkulu. Yeah. Mfana uhlala emakhayeni ngoba bazonithatha balise kodwa. Yesu. You. Afike ngizosana naye uyakhona. Engakwazi ukushukula. Eyimando. Amen. Amen. Uthi ningesabi uthi labantu babona baseGibhithe anisophinde babo. Ukufa uJesu mayikhipha kuwe awusophinde ubone. Inhlupheko uJesu mayikhipha kuwe awusophinde ubone. Ngoba uqoshwa nguye abuye uhambe eqhalaze kuwe. Hambe nomphela. Ukhona? Amen. Yabona ngikho.
Verse 14. uJehova uza kunilwela nothula nina. Verse 15. uJehova wayesethi kuMose, ukhalalani kimi na? Yisho kubantwana bakwaIsrayeli kuba bahambe. 16. Phakamisa wena induku yakho, welula isandla sakho phezu kolwandle, ulwahlukanise. Abantwana bakwaIsrayeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo. Amen. Uthi nikhalalani ngalamaphilisi eniwalahlile ngokuJehova uzokulwela. Selikekethe izinyo. Selikekethe iqolo. Kodwa ungasho ukuthi hey ngikhumbule emuva eGibhithe. Ufane nalabo bakwaIsrayeli. Bheka phambili. Ungakusaqalasa. Sekuseduze la uyakhona. Uthi ningesabi uJehova uzolwela unani. Uthi Moses wena usukhala nawe njengabo. Usukhala nawe. Yini lemphethe? Yini simnika yona abazalwane ngoJesu? Simnika uJesu elivanga yini? Simnika uJesu eligwala yini madoda? Manje ngenaso isibindi kangaka sokumelana nezimpi zonke. Nifana namabutho akwaZulu. Amen. Nifana namabutho akwaZulu lithi thina singamadoda thina. Sizoyibamba sidudula impilo kaSathane emzini yethu. Amen. Ungalala ungubaba ukhuleka. Ukhangisa izandla zakho zingcono umbiza loJehova. Usanuyekelela imthandazo kubafazi ningamadoda. Amen. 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 Noma ngabe yini eyenzeka ekhaya lakho ungubaba usindisiwe thandaza khuleka. Uthi uphethe nini oyiphethe? Angithi uphethe yena manje wathi uma ukhetha wathatha yena uphethe yena. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha bazalizikhaya. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha lizikhaya. Amen. Igazi likaJesu ufafaze ngalo. Uma ulala uthi ngiyafafaza, uthi ngiyafafaza, uthi ngiyafafaza. Uzofafaza ebhedeni abantu abakho, uthi ngiyafafaza. Amen. Sizohlula abantu abanenkinga ezikomozambiki abalali bengafafazanga. Thina siyalala ngeshoma ngeshali igazi likaJesu likhona asikwazi ukulala sifafazile. Amadimoni ayakhathaza, amadimoni ayabusa. Uthi uphethe umfana omdala. Yini ayiphethe? Uyazi ngiyamthanda mina uJesu, ngimthanda kabi uJesu. Amen. Yabona nje? Lento kade uyiyo ezweni uJesu ufika ayigugulele ngayo. Yebo. Abanye mina ngisho mkhulu akangisho nje. Amen. Awona nje into nje ngangafuni kuyibeka phansi. Amen. Wemame. Phansi. Yini lo? Amen. Amen. Umfiki. Kwakunamkhamo wakuthiwa mfiki. Amen. Ngathi mina kwakunento nje ngangengene nje mina nje ngingene nje ngingazuthi ngeke kodwa ngangazuthi futhi mangidelela ngizofaka iphango ubukazi. Amen. Ngafika nasandla ngelini kanjalo nje kuSathane. Yithi nje kufika ubaba Sathane ubukazi. Kuthi uyidolo ukuthi inkenke ngithi awedolo. Awukahle wena. Phela mina sifuna ukuchama kwakwani. Akumele kancane. Uyabona dolo ongilinde ethuneni mawufuna ukukeketha ngoyo ngilinde engcwabeni. Uqaleke engcwabeni sengilele sengithule ngithebeza uyakeketha ke. Ngibona nje kwazi ukukeketha sengifile. Uzongibambezela la. Uzongikeketha samadolo umthetho ngukile ngisaka yini. Verse 17. Bheka mina ngiyakuzenza lukhuni izinhliziyo zabaseGibhithe. Babalandele. Ngizakudunyiswa ngoFaro nangempi yakhe yonke. Ngizodunyiswa ngala maphilisi owathatha. Ngizodunyiswa ngale Grand Paushine. Yini ngizodunyiswa ngale RVs. Ngizodunyiswa ngoba uzoyeka kade ngikuphilise. Yesu. Uthi uNkulunkulu uzodunyiswa ngale RVs oyidlayo. Yekeli RVs wena kudunyisa uNkulunkulu. Haleluya. Phela sizwile kweba kwethu kuseKristu ngikhohle. Nangu mama ufikile. Utetile. Nangu unesi. Sisayiphepha lana. Ngoba mina ngumro. Yebo.
Kwafika nje sengathi wena phatha lelo phepha siyobona ukuthi ifundiswa zibhaleni mhlawumbe ziyasukuphendulele ikhadi leli. Zisho zonke izifo lomama angakazi abe nazo selokhazayo. Njengoba ngimkhiphe esibhedlela nje sebethi bayomhlinza. Ngathi baleka ngathi phuma lapho. Waphuma esibhedlela. Ngenkathi ephuma kanti kube sebebhale ukuthi bazomhlinza ngoba unalesifo. Into engakazi bekhona leyo dokotela loyo beyomhlinza. Uyena okade efunda lezi ifundo zalesifo. Manje usethi utholelo engathi kuzothi mayemhlinza umphilisile ngoba kadenda lesifo enqabanga. Odokotela bafana nezangoma, odokotela bafana nenyanga, onomanga bafunda uyisu Sathane. Jesus. Umntwana womkhuso wakhala. Abashoke kwasami ukuthi mhlawumbe lo high blood lo ngoshuka bashiza izifo ezingaka. Practice aka. Ezingaka izifo ingane. Uma nje sesidilishwe nokudla sethu ngathi phuma lapho. Akekho umuntu onkulunkulu amdala ukuthi yosikwa ngommese. Amen. Inkomo nembuzi nenkukhu nengulube. Amen. Masiqhubeka kuverse 17. Ngiza kudunyiswa ngoFaro nangempi yakhe yonke ngezinqola zakhe nangabamahashi bakhe. 18. AbaseGibhithe bazakwazi ukuthi nginguJehova. Nxa ngidunyisiwe ngoFaro ngezinqola zakhe nabamahashi. AbaseGibhithe bazokwazi. Ngawe. Bazokwazi ngawe uyeka amaphilisi. Amen. Bazokwazi ukuthi unguJehova. Uyakuthi uNkulunkulu uyadunyiswa nangentembi. Amen. Uyakuthi uNkulunkulu ukuthi uzodunyiswa uFaro uNtombi kangaka. Uthi uzodunyiswa ngoFaro isikhohlakala, umbulali. Kodwa uNkulunkulu uthi uzodunyiswa. Amen. Qhubeka. Amen. Verse 19. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihambile phambi kwempi kaIsrayeli yasuka yahamba emva kwabo. Nensika yefu yasuka phambi kwabo yema emva kwabo. 20. Amen. Babelusiwe lawa. Amen. Uthwale lapho ehamba. Insika yefamily yayinguye uqobo usomandla. Ehlile zolusa abantu bakhe. Namanje ngokhethe ngeqiniso uyakwelisa. Amen. Into esibulalayo thina makholwa ukuthi uNkulunkulu aseluse angaselusi kahle ukuthi asigreen okwethu lakhe. Amen. Jesus. Amen. Amen. Asigreen okwethu lakhe. Lithi kwabonakala abazalwane behamba naye. Ingilosi ihamba nabo. Uthiwa bathi babehamba sebezofika olwandle olubomvu lapho empela njaba lapho sekuzophela khona indaba. Uthi ingilosi eyahamba phambi kwawo kuthiwa yajika yazoma ngemva kwayo. Haleluya. Kuthiwa ngenkathi simi ngemva kwayo yaseyibhekene nempi yona. uJesu obhekana nezimpi zakho. Sula inyembezi sula ukhala. Akasebenzi uJesu inyembezini. Mani sibindi uphile. Amen. Amen. Hey, where Jesus? Kuthiwa yabashiya. Yathi sengizoqeda manje. Sebeyeza sembhekene naye. Niyeke bazalwane ukuthi makufika ukufa ululale ukufa. Niyeke. Yonke into engenayo uthola ukuthi uyalunywa la. Yabona nabanye kade ngilulwa lesimo. Kuneshashazi. Sengilishayile leshashazi leli. Kathi ngegama likaJesu. Kathi ngegama. Ngokuthi bathatha umeso singathi yabona. Ngegama likaJesu. Akaze bakuvu. Akekho. Amen. Manje nina ubaba lo uthi uzwile ukufa kuwe. Uthi uyizwile into ukwazi endleleni. Wathi yini leyo? Usalipha ukuthi yini leyo? Awuzwa ukuthi yini leyo? Lithi ngegama likaJesu. Uyishaye. Ukuthi nisaba ubuhlungu ninjena. Amen. Ungasaba ubuhlungu kuzoba nje. Ngoba lobuhlungu ufaka impama lo one time kangakanani? Mawukhasela impalelele endlebe kayiwani. Wozwa lo buhlungu kayiwani. Amen. Uyamhlela. Usushila kuye impama. Usushila yo.
Amen. Fika lo kwasabela uziko lobulili. Ngahlafuna ngayo ngegama nje. Shayinto wena shayini. Akekho umuntu abanye banqunyibeleze. Kwenzwa nje kuluma. Noma ngabe kuyaluma. Noya ngegama lika Jesu. Amen. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Amen. Ngoba uzothuthuthulunwayile kumile ichachazi. Mawusuthi lelo chachazi ulibhekile seliyabuthuka. Wathi labuthuka umese uyangena. Wathule eqaleni. Asikho isifo esingena kuwo engasizwa asikho mina phezulu. Mina ngisizwa zonke. Mangizophathwa izinto qala ukuthi thingi la insini kunyakaze ngakabi kopeni. Amen. Ukuthi thingi oh waqala phela kufanele ukuthi uma umuntu uzazi mawuphilile ukuthi njengoba namhlanje wabona phila namhlanje siyaphela kuphela yabo ngiphila kanjani mase ngizozwa sekuthi sengizokuvumela nje nami Hauya kwena ukuvelaphi ubuya kwena ngekhamali kaJesu ngekhamali kaJesu uphatha sibele nesi amen ngekhamali kaJesu ngekhamali kaJesu kuyanikwa sambini impeni kukhuluma isilungu la usithatha ngana isilungu impeni Verse 20. Yafika phakathi kwempi yaseGibhithe nempi yakwa-Israyeli. Kwakukhona ifu nobumnyama noma ikhanya ebusuku ukuze izimpi zingakwazi ukusondelana ubusuku bonke. 21. uMose wayeselula isandla sakhe phezu kolwandle. uJehova wamukisa amanzi ngomoya namandla wasempumalanga ubusuku bonke. Waphendula ulwandle lwaba ngumhlabathi omileyo amanzi ahlukana. 22. Abantwana baka-Israyeli bangena phakathi kolwandle emhlabathini omileyo amanzi aba lugange kubo ngakwesokunene nawesokhohlo. Amen. Endleleni yokuphila kwakho mzala nazo uthi uhlele lokhulu. Amen. Endleleni yokuphila kwakho mzala nazo uthi uhlele lokhulu. Akadinanga bo-Israyeli silibandla labo-Israyeli manje. Amen. Akasibona lento eyenzeka kwa-Israyeli. Kuthiwa iyahlingonyana. Kuthiwa nje azange enzele ukuthi kuthiwa waphephetha nje amanzi ahlukana phakathi. Izinto lezo njengoba sikhona kufanele sizenze. Ukuthi nje ngempela nje into akungakhobazana ukuthi ubeke izandla la kukhethela umuntu yamuza untombazana. Mawusukholwa nje uJesu nje hamba noSathane okulawo ubeke izandla. Okulawo uyazi ukuthi uphethwe idimoni uphethwe uSathane. Ngegama likaJesu. Amen. Musuka nabahloli noJesu. Jesus. Khona naye ngeke abe nabahloli ngabo. Amen. Kuba 22. Abantwana bakwa-Israyeli bangena phakathi kolwandle emhlabathini omileyo. 22. Abantwana bakwa-Israyeli bangena phakathi kolwandle emhlabathini omileyo. Amanzi aba lugange kubo ngawesokunene nawesokhohlo. 23. AbaseGibhithe baxosha. Bangena emva kwabo ngaphakathi kolwandle. Namahashi onke kaFaro nezinqola zakhe nabamahashi bakhe. 24. Kwathi ngomlindo wokusa uJehova walunguza impi yabaseGibhithe esensikeni yomlilo neyefu. Wayidunga impi yabaseGibhithe. Amen. Amen. Intathabusa ngomlindo wasekuseni. Sahlangene yena uqobo lwakhe manje. Useyifu usengumlindo. Jesus. Haleluya. Usebhekane nayo manje izangamahashi. Izangamakari nje ngayo yonke into. Nakusehlomile manje. Kade wona uIsrael bayifu. Ebusuku engumlilo. Manje ngoba useyawuqeda umsebenzi. Usemunye. Amen. Jesu. Haleluya. Amen. Usabhekane nasisitha sakho. Ingakho sithi umthaka umzalwane kathakatheli. Amen. Ngoba unayo nango umlwalimpi. Intathabusa. Umuzi nomuzi omzalwane kufanele ube nale ndoda enguNkulunkulu. Amen. Engumlilo eyilifu. Jesu. Umuzi omzalwane kufanele usatshwa ngamadimoni. Ngoba unenkazimulo. Unomlilo.
kuthiwa kwabhekana nayo baphepha abantwana bakhe saphepha isizwe sakhe wabukana nabo walwa nayo lempi kuthiwa kwathi masebe bewela kuthiwa bewela emhlabathini owomile kuthiwa kwathi mase bengena abaseGibhithe sebephelela abaseGibhithe inqola namasondo ziphantsha abeni bathandekayo abaqosha thina kuphantsha inqola abaqosha thina kuphantsha inqola asiqoshwa thina asilandelwa thina ngisho umsebenzini osebenza kuwo abalandela wona kuphantsha inqola kuthiwa babona kade bathi hawu uNkulunkulu wabo uyabalwela singabazalwane basematsheni akubonakala ukuthi uNkulunkulu wethu uyasilwela silibandla lasematsheni njengoba sithi asidla amaphilisi akuphela ukugula abazalwane akuphela ukugula gula bakuphuma lezifo lezi ngoba lezifo zona lezi ziphuma kokugula ngifuna ukutshela namhlanje ungadideki mangabe une-AIDS wena ubona umzimba wonke ngathi uvunjelwe ngamazabilane ubonga uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga Nkosi ngipholile ke kwafika ingane lapha ekhaya ishe wonke umzimba yayingambasiwa yayiphethwe ngethawula kanje imapatshaza sathi siyabonga Nkosi Jesu wahamba uyise yala ePrison wahamba uyise wafika wabiza umndeni wathi njengamanje nje ngiyolanda amaphoyisa ngithe ngifika kulo yamuzi ingane yami ishili nje na unkosikazi wabe engavumanga uyise esibhedlela wathi lo yabamba ngiyabonga ingakho bethi ngiyathakala ngoba mina ngibonga ukufa ngibonke wathi ngiyobopha le mama esikhundleni phela kuthi uyothandazela lengane ufike uyabonga afike ngayibongela mina sayibeka lapha ingane yahlala 3 days kwaphatshana izinto lezi kwaphatshana niyayazi lengane kaMamtileni ngalikhona kwaphatshana ngelesithathu noma kwaba nje ngeke usho lo muntu ukuthi ube nezinto amaphatshaza engathi nje wawazi nakho namhlanje yabona manje uNkulunkulu uyisela isikhumbuzo esikhumbeni amen noma futhi ungabuyela kube mhlophe noma ungabuyela kube mnyama akudokwe ligayele wena lelo awubheke njena sengiyithukhala yayo thukhala amanceba lawo mfethu usunophawu nje wena sunophawu lasezulwini kodwa uma behubihubo kuthiwa abavelaphi laba kuthiwa abavele emhlabeni ey'nsizini kuthiwa abanqobile ukhamuke nemhlathi yakho uthi nganqoba Jesu uthi nganqoba baba uthi ngangibonile nakho uNkosi angikulahlanga nabo bavuke ekuseni impeni limnqenqathi ubusuku nemini nathi nalo uphawu akukhathali noma ngabe nguMrs Mantekwane ngivela ngesitho esinje akungihluphi lokho baze bangibheke bethi bangumbukani uphawu lolu isithiyele sothi ngongena ezulwini kodwa mayethu uJesu nanka amanqaba ngithi nami Jesu ngikufunzile nali Jesu incebe ngalithola emhlabeni angikuthukanga angikuphikanga Jesu uphethele Moses yini iphethe Moses afela ngena nje izinto seziyavela ngena nje ngikula kakhulu afana ngena nje sengiyalapha mhlawumbe njalo usuthi ngento zomgiyadi akukho uyaphola manje sadala awusephethe into zomgiyadi thatha mina ngayisona mina imali ikhaya ayisona manje sengena manje sengiyalapha kusho umuntu ube nento zakhe ethile manje wafika kwathiwa manje ngivuma into zakho ishiye manje imali ayisangeni ndawo usiyalapha usiyakhupha usethi uJesu akekho ukhona amen njalo ngingazi Nkosi siyabonga amen